ngingumhambi emhlabeni alikhona angizongena angenja si angiphe Nkosi amandla angizondlo
usizi nalo lumelo twa indlu nazo ngokukhulu ukuzithoba bengithi mhlambe ngifisa ukuthi siqale lolu hlelo uma ngabe kungasekho ukunyakaza kodwa khona ukunyakaza engeke ngakuvimba njengalokho kwenzakalayo njengamanje mhlambe ukuze sikwazi nokubamba isikhathi sethu sizocela ukuthi siluqale uhlelo lwethu ngentobeko enkulu sicela igama lami nguMandla Inkosi wakwaMhlanzi uluhlelo solushayela nomfowethu uzakwethu lapha ngicela usondele embomvu umfowethu ungubane ngiyacela naye ngephimbo lakhe silizwe abingelele bese ke siqala kahle uhlelo ngokusemthethweni bingelela mbomvu hayi ngiphathelele eyami mic angisho ngithi amen uamen usasemncane ukudlula thina asishoni uamen uamen sizophila ngawo asiushoni uamen nawo ke uamen ophilayo igama lami nguzweli wakwangubane entabeni zakwamhlaba yalingana emangozi ngisuka kwaDapha ngizohlanganisa konke nesithonga konke nolimo ongalujwayelanga uzoluzwa namhla
kuzohamba kanjalo wakhazimula angithi manje usuke wathatha yami ingoma nami ngithathe yakhe izohamba kanjalo lento wakhazimula uJesu mhla elenga wathi kuphelele ngicela ukuhamba ke nabantu abaphilayo enkonzweni wakhazimula uJesu izizwe senkonzweni mhla yelenga ekhanfa athi kuphelele ufe siyeke sihambe nayo sibine siyeke abangenayo indawo yokuhlala ngicela ukuthi basebenzise nanti itende lapha ukuze bayithole ngiyazwakala kulo usazothola nje uhleli kulo ngicela baba sigijime nalo luhlelo ilanga lishonile abadala batukela amathe bathi gijimani bafana ni mani ngabuya lapha amathe ephelile inwele jwemu asambe mfethu. Siyabonga kakhulu baba Mbomvu. Ngicela ke ukuthi sizithobe kakhulu ebukhosini bakwaMkhwanazi. Uma sisebukhosini bakwaMkhwanazi siyazithoba ngokunjalo futhi emndenini wasebukhosini okuyiwona esihlangene ngawo namhlanje umndeni wakwaMkhwanazi sizithobe kakhulu emndenini wakwaMabika ngoba isibeletho okwaphuma kuyo lensizwa si isibeletho sika mama ukaMabika sizozwa kahle mase sifunda umlando siyazithoba futhi ngentobeko kungqongqoshe wethu okhona la phakathi kwethu ungqongqoshe ubaba uHlomuka ongqongqoshe wezokuthutha kanye nezokuvikela transport community safety and liaison siphinde futhi sizithobe kakhulu kubona bonke omeya abakhona lapha sibheka amehlo ebheka kuwe baba umdaka ukhansela umdaka umagezana oyimeya ye district ngokunjalo futhi ngibonile ukuthi ukhona ubaba umeya we Mtubatuba inkosi Mtubatuba municipality ubaba ukhansela umthethwa ngokunjalo futhi ukhona ubaba khansela umathe womkhandlu wasejozini ubaba uMntungwa noma ngingambonanga kodwa ngiyacela nje ukumhlonipha kungenzeka ukuthi ukhona phakathi kwethu umeya wakaHlabisa size ke komeya osomlomo amakhansela onke akhona la ahloniphekile kubandakanya amakhansela district amakhansela kamasipala waseMtubatuba kodwa futhi ngiyawabona namakhansela omasipala laba abana okuyibona benza umkhanya kude ngiyababona bakhona phakathi kwethu siyazithoba kakhulu kinina ngokunjalo siphinde futhi sizithobe ebuholini bonke beqembu iNkatha Freedom Party kuzwelonke nakhona lapha esikhona sizithobe ebuholini buka African National Congress kusukela kuzwelonke kuze kwehlele emazingeni esikuwona siyafisa futhi ukuyithoba kubefundisi abakhona singena ngawe mvangeli uGumede phakathwayo kanye nabavangeli bonke abakhona bebandla laseNazareth Baptist Church ngokunjalo futhi nabefundisi bamabandla onke nje akhona ngokunjalo nabazalwane bonke abakulamabandla
sibingelele abasebenzi abakhona uma kukhona ku-MEC ngiyazi ukuthi kuyobe uhamba nabasebenzi abaphethe izikhundla ezinkulu kwi-province kungaba kumnyango noma kube i-office lika premier noma kumiphe eminye iminyango ekhona kahulumeni sifisa ukuyithoba futhi kuwena baba WM Nxumalo o municipal manager waseMkhanyakude district municipality noza kwenu o manager bo masipala lababane okujozini inkosi Mtubatuba uBig 5 Hlabisa sizithobe futhi kakhulu kubasebenzi bonke beminyango kahulumeni esinabo la siyawubona umnyango wezokuvikela ukhona uSouth African Police Services ngokunjalo futhi nabezendlela abezomgwaqo baka traffic siyazithoba sibingelele khona babo siyababona futhi osomabhizinisi abalapha siyafisa ukubingelela ngentobeko bakhona kanye nayo yonke imkhakha yakweza amabhizinisi ngaba yileyo ebheke inzuzo noma yileyo esebenza ngokuzimela ngokungabheki inzuzo sizithobe kuba ngcwabi abakhona icebo lethu siyalibona kuyilona elisenzela lo msebenzi ngokunjalo futhi nabaphathi bomsindo i-sound system lena esikhuluma kuyo nesihlabelela kuyo sizithobe bazalwane kunina nonke ngenxa yesimo salombuthano ngiyohluleka ukuniqeda ngoba mawumuntu nje uzelo wesifazane awukwazi ukungashaya uvala abantu bangakubona ushiya into emqoka kabi beze bebabaze bonke kanti ngoba maseniba ningangaka phambi kwethu nathi siyathuthumela sishaya uvala kodwa ngale kokufuna ukuthi kube khona engimshiyayo siyazithoba bazalwane kinina nonke enikhona ngiyanibingelela sihlanganeke lapha sizothi kwaShamase akwehlanga lungehli leliva elinihlabile boShamase lisihlabe sonke ubufakazi balokho uma ningaphenduka nje nibheke leli thende ligcwele kuze kukapakele ngisho nangaphandle futhi bonke laba bantu kukhona bebengakusho ngengane yakwethu lena elelelana kodwa nje ukufika kwabo ukuzonikeza imfudumalo nokuzonikeza ithemba ukuthi ikusasa lisekhona ngalena ke kokuchitha isikhathi sengizothi ukuhamba ke masinyane sengibingelele sizocela ukuthi sivule ngomkhuleko sicele uMr TS Mkhumbuzi ukuthi asenzele umkhuleko wokuvula kafishane sesibamba iwashi lo Thesuli abadingi nasibani lo Thesuli langa lo Thesuli langa akudingwa nasibani lo Thesuli langa ulitwala ngicela sigebisa amakhanda sikhuleke sonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga baba wethu ongcwele nonguyise wenkosi yethu Jesu Kristu owayekhona emandulo khona namhlanje uzoba khona kusasa naphakade uNkulunkulu ongaguquki ongashintshi omile ingunaphakade nanamuhla uNkulunkulu wethu engcwele emina sekuseni siyasondela phambi kobuso bakho siyazithoba siyazehlisa uNkulunkulu wethu engcwele siphakamisa amandla esiphambano sika Jesu Kristu yena yedwa uNkulunkulu wethu baba wethu engcwele sondela nomndeni okaMkhwanazi baba wethu engcwele abantwana bakhe baba wethu engcwele amakhosikazi akhe
babo thongcwele abaholi abakhona basiphethe ezweni lakithi umphakathi wonke okhona babo thongcwele sesiqala babo thongcwele lenkonzo simema wena njengoNkulunkulu babo thongcwele inkulumo zonke babo thongcwele induduzo yonke ezovela babo thongcwele siyathandaza ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi uNkulunkulu ethongcwele isiduduze sonke babo thongcwele siyazi ukuthi ozosinika induduzo epheleleyo wena wedwa uNkulunkulu wethu lithi izwi lakho uNkulunkulu ethongcwele wena uyisibani ezinyaweni zethu babo thongcwele ungumpheme wethu okuphephela babo thongcwele ufunyanisiwe usizo nasenhluphekweni uNkulunkulu ngekhathi zonke babo thongcwele sijabule singajabule sikhala singakhali uNkulunkulu ethongcwele ukhona njengoNkulunkulu siyathandaza ngegama lika Jesu Kristu uNkulunkulu ethongcwele sikhulekela wonke babo thongcwele ama activities ezoba nawo inkonzo yonke uNkulunkulu ethongcwele babo thona amandla konke siyokwenza sikwenze uNkulunkulu othona amandla according to your will ukuze lidunyiswe igama lika Jesu sithatha lonke uhlobo lemoya amadimoni kaSathane inzondo nanoma ngabe yini uNkulunkulu ethongcwele engaphazamisa lenkonzo moya ngcwele simema wena njengoNkulunkulu ongaphezulu konke ukuthi ume ngakithi ume emndenini ume ebantwaneni bakushamase amakhosikazi akhe ifamily yonke umphakathi wonke okhona wasemtubatuba egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu nobusayo manje naphakade amen. Sibonge kakhulu kubaba umkhumbuzi ngomkhuleko sicela ke bazalwane sivele singene nje kuyona iprogram sesiqalile vele nginezikhulumi ke laphana ekulolu hlelo ngolushayelayo olungenhla olubhekelelene nohulumeni ngiyacabanga ukuthi izinhlanu ngizocela ke ngentobeko ukuthi ngibize isikhulumi ke sokuqala engizosihlonipha laphana emva komkhuleko ngihloniphe ozokhulumela on behalf of those who lived with ubaba uShamase honorable mayor uKhansela uMathe ngiyacela ukuthi ngimhloniphe ngaleya ndawo esekuqaleni cela bazalwane ukuthi makuvela isikhathi sokuhuba sihube ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo amen. Alikho igama elihle njenga alikho Siyabonga esazilungiselela umeya ohloniphekile ngiyacela ukunikezela uKhansela uNdlovu from uMtubatuba municipality leli thuba ukuba akhulume ngithola isixoliso la esithi ubaba uNyambose umeya waseMtubatuba kukhona okusambambile ngakho ke endaweni yakhe kuzokhuluma uKhansela uNdlovu from uMtubatuba municipality ngiyacela ukumhlonipha ngaleli thuba sidlula sintweni ezinzima njalo siyanqoba sidlula sintweni ezinzima njalo sidlula sintweni thina njalo
Uphathohlelo baba umhlanzi kanye nobaba umbovu nosivulele ngomkhuleko baba umkhumbuzi okhethekile umndeni wakaMkhwanazi zinduna zenkosi zonke ekhona amalungu abaholi bethu amalungu eLEC abakhona phakathi kwethu omeya ngokuhlukahlukana kwabo osomlomo amakhansela onke akhona ubuholi obukhona bonke ngokwamazinga ahlukahlukene abefundisi amahlelo onke ahlukahlukene umphakathi nehlobo nonke sanibonana izokhuluma egameni likamhlonishwa umeya ubaba uNyambose ngingukhansela uNdlovu njengoba uphathohlelo beseshilo Mkhwanazi abakhulu egameni lomkhandlu wethu sithi duduzekani namhlanje inkonzo yokuhlonipha iqhawe nensizwa ensizweni angazi ukuthi kungafanele ngithini mangafanele ngikhulume ngalensizwa sizohlonipha umkhwanazi omkhulu sizohlonipha usosha lensizwa ithintile impilo zethu sonke ngokuhlukahlukana sizohlonipha insizwa ebithatha inselelo iyenza umdlalo ngoba biyazi ukuthi izonqoba yona ngabe ngcono kuba babulali basibuzile ukuthi lensizwa ibaleka kangakanani emphakathini namanje umuntu uyayibuza ukuthi kwenzekeleni lokho thina sixetshukelwe insika yokubambelela sisebenze kakhulu nalensizwa kuzo zonke izimo ekhona nala khona bekunombango owesabekayo sibanga umkhandlu lensizwa ibonakale ihamba phambili kuyo yonke impidlango ebikhona yokuvikela umkhandlu wethu emtobatoba nizongixolela abantwana benkosi angikwazi ukungakusho lokho angikwazi ukungakhulumi ngemsebenzi kaKillr la bekunoma ngabe yini bekufanele yenziwe ngisho bengabekwanga yena phambili kodwa uzomthola seyihola phambili insizwa ebinesibindi sesabekayo ebinobuchule obuxakile siyazi Shamase usuhambile mfowethu uhambe ngokukhulu ukuzoma awuke besikusola ukuthi usungasuhambe usijumile insizwa yakithi usijumile Mkhwanazi omkhulu siyanikhalela bafowethu nonke sikhalela nabasebenzi
bomkhandlu wasemtuba bekungabangani bakhe ngoba ngempela akekho ongamala estage athi uCllr bekumngani wakhe le ndoda ibumngani wawo wonke umuntu akekho umuntu oweba nenkinga yokusondela kule ndoda elelela namhlanje vele sekucacile ke ukuthi awu Mkhwanazi usuhambile hamba kahle enkwale Nkosi phathohle Ngiyabonga dadewethu wayimela lento babe besathe kubahleka wayimela lento sifuna abantu abanjalo ke uyimele nje into yakho haleluya lapha emuva hayi bakwethu sizoduduza nje phumani kwezinye izinto phumani sizoduduza umndeni wakwaShamasi ngathi ngiyayibona lensizwe lelela njalo masibonana ithi kodwa kunjani inkunzi yami sizophelezela inkunzi yami namhlanje ngakho ke ngiyacela bazalwane hayi phumani kulamashalofu enikuwo asiduduze nje ngomhlabelelo la nangeinkulumo ezinhle ezakhayo ameni kuleyo ndawo ngihlabela ke phambili ngoba lolu hlelo olokuqala alulude kakhulu siyaligoqa khona manje ngizocela ke ozokhuluma on behalf of siyazi ukuthi ubaba uShamasi ubekade eyikhansela lasemkhanya kude ngokunjalo futhi eyilungu le committee iportfolio yaka community services aphinde futhi abe yilungu lika Exco ngakho ke sicela okhulumela ama colleagues akhe socela ke ubaba uSM ukhansela SM Khumalo chief whip wasemkhanya kude Ngonyama Kodwa sohlelo babonhlanzi siyayibonga ingonyama yomndeni kaJuda kodwa ngiyafisa nje ke singcwaba uCllr ngendlela yakhe ngiyazi kunabaholi abahlukene la lensizwa elelela uma khambele enyisosha khona indlela becula ngayo so ke sizohamba nje ngalowo pace kumnandi ke ngoba thina kule program esikuyona iprogram nje yethu sizayihlonipha kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi ngoba kumnandi la kunabaholi abahlukene futhi neculo engizolicula njalo izokuthinta inhlangano ethiza yini wemaya yaka we mama wemaya yaka ololo hamba kahle sosha wema hamba kahle sosha ololo wema yaga
Wemayaga yaga Webolo Wasikhumule sosha Wasikhumule ngempela Oh no no Siyabonga kakhulu. Ngiyafisa ukuqala kuba ngihloniphe ngqongqosho khona phaka wethu hlonishwa Hlomuka omeya bonke abakhona na wonke amahlonishwa amakhansela umndeni wakithi kwaMkhwanazi ubukhosi bakithi amalunga onke inhlangano ezikhona ngizocela nje bakithi ngokukhulu ukuhlonipha ngeobserve yonke protocol angazi ngaqala ngibale ngaphi mangathiwa ngiyabala si lana namhlanje ukuzobeka umholi ingakho phakathi kwethu noma ungamchaza kanjani uCllr kodwa ubufakazi babantu abahlanganela ukutshana ngokusobala bokuhlobo lomuntu sila namhlanje ukuzobeka umholi sila namhlanje ukuzobeka umfowethu osebenze ngayo yonke indlela ukuthi impilo zabantu ishintshe siyafisa ukusho ukuthi sisebenze nomfowethu uCllr mina ngiphuma enhlanganweni nje kaKhongolose kodwa ukuzona kwethu bese ku beyond into enthini omunye uphuma from iIFP noma omunye uphuma kuliphi iqembu sisebenza naye lapha nje eMtubatuba ehola umkhankaso weIFP ngo2021 mina ngithutshwe ukuhola umkhankaso kaKhongolose bese sisebenza sishayisana naye ngeyifuba besithi masiqeda umkhankaso sifonelana ukuthi hayi ngizokudla endaweni ethize athi nami ngizobona ngizokudla endaweni ethize ubucike bepolitiki ebesibudlala busibekela ukuthi besingeke sikwazi ukufika lesisigaba okufika kusona because uhlobo lepolitiki ebesilikhuluma ikakhulukazi eMtubatuba ipolitiki yokusebenzisana ngokuthula sisebenze kahle noShamasi but ngiyafisa ukusho ukuthi ayikho umuntu obehlupha njengoShamasi khona imoto iIFA imnikeze yona ngama elections yayikhala kusukela eShoprite ePick n Pay mayiphuma nje ekhaya kufanele iqale ikhale leya moto kufanele ikhale all over noma ngabe use KFC uzodlala isound noma ngabe ukuphi uzodlala isound so siyafisa ukusho ukuthi umphakathi wakithi silahlekelwe umholi obeyibephezele ekuthenini akusizakala umphakathi wakithi kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi ekusebenzeni kwethu noShamase sisebenzela umkhandlu wasemkhanya kude kuneyinkinga eziningi esedlule kuzona ngiyafisa nje ukuyiphawula eyodwa nje yazo bazokhumbula abafundi beIFP ukuthi ngesikhathi sisemkhanya kude kwakhona la khona esasidudulana khona kodwa kwafanele sikubeke eceleni ukududulana sicabangele umphakathi wakithi kwafanele sisungule ikomiti labantu abathathu from the side of IFP and from the side of ANC ukuthi ayi bafowethu ake sithi siphambana siseyinkantolo kodwa umsebenzi wabantu awukwazi ukuqhubeka sahlala nabafowethu beIFP ngeza ukuthi no indlela esisunga ngayo ngoba mleader idelegation yeANC sisunga kahle futhi siyovumelana umntwana wayengesiya lena ingxenye yengxoxo sathi siyoyiphetha ayiwasefika isitolo sikaMhlola wathi hayi sekuzwakele chief whip cha nikhuluma kahle ngempela sibekene udaba kubantu siyaphambili kodwa ke hey lezi ivumelane niyangazo ungakuhle ukuthi singazenzi ngoba sibophene bafowethu so asiqhubeke nenkantolo lokho nixoxa konke kuhle kodwa asikwazi ukwenza ngoba sibophene Ndlovu zashabalala kanjalo ke indlu ingxoxo zethu ngoba kwase kufike inkunzimalanga umfowethu lo osebenza ngokuyikhandla but abantu abaningi abazi ukuthi uCllr umfowethu uShamase ube uhlobo oluhle olungakanani lomholi ube umholi ngaphandle kobuholi ongamcabanga ngayo but into ebeyibeka phambili ukucabangela umphakathi wakithi sisebenze kahle naye waba umfowethu kithi ngenhlahla amanye ama radio stations amanye la ayazi ukuthi umoya kuma local radio stations ubufica kuyimina naye hleli ngapha eKhongolose
hleli ngapha kwi-IFE sidudulana masiqede lapho siphume sihlekane ngaphandle. Uma ngishayile uzongifolela ntambama ethi hey Nkunzi kunjani mashobane zinjani inhlungu Nkunzi yami ngithe mfethu ungiyeka kancane ethi he injalo ke ipolitiki asihlangane endaweni ukuthi uthola inyama bayazi abantu abenu beyithandela ke inyama necoke but uhlobo lepolitiki esilidlale naye lubo uhlobo lepolitiki enemsoco nesifisayo sizwe sakithi sonke ake sidluleni manje kwipolitiki yokubulalana ake sithi masingama politicians akube mnandi ukuphila ngalendlela esiphila ngayo njengamanje namhlanje kuhlangene lonke uhlobo labaholi kuhlangene ANC IFP yonke inhlobo osopolitiki la uhlobo lomuntu esizombeka la nangendlela beyiphethe ngayo ngiyafisa ukusho ukuthi emagameni ama colleagues umfowethu uCllr esisebenze naye emkhanyweni amakhansela wonke kusukela emakhanseleni ANC IFP EFF siyafisa ukudlulisa amazi enduduzo kini nanonke bakhwanazi sibonge ukuthi benisinikeza umholi obakufanele mayekhuluma umkhandlu wonke ume ulalele yena emncane ulalela yena nje ukuthi wakhuluma ke manje sesidudulana lapha oke sadudulana ngambuza ukuthi kanti ngoba awusena uCaucus chair wathi yeke lonto mina sesidulile lapho yimina ke manje uCaucus chair sasala kanjalo isikhundla sikaNdlovu so ke bewuhlobo likamholi besilithanda bafowethu siyafisa ngathi uShamase engaphumula kahle but sicizelele emphakathi wakithi njengoba singabaholi sinezingane sizele sinemndeni asiyekeni bafowethu ukubulalana sazi ukuthi ukhansela uMkhwanazi ufika kanjani kodwa siyafisa ukucuzelela umoya wokuthula bafowethu ukuze abantu beqhubeke bavotela ama political parties ethu ngoba ezinye izinto ezenza ukuthi abantu behlele ukuyovota umuntu ugcine seyisaba ipolitiki ngendlela eyiyona siyafisa ke emndenini wonke ukuthi niduduzeke siyabonga Jesu uyinkosi ephakeme ongeni njalo uyinkosi ephakemeyo ongeni njalo Siyabonga kakhulu baba Mashobane ngiyacabanga ukuthi sengiyoligoqa lolu hlelo manje oluqondene nami lengxenye yokuqala bese ngidedela kumfowethu umbomvu angene lapha emndenini nase ebandleni Inkonzo lapha bekhonza khona ngiyacela ukuthi ngibike ukuthi ngokukhulu kuyithoba ngiphathisiwe umndeni lolu hlelo ngaphinde futhi ngathunywa abaphathi bami yacela ukuthi ke njengoba sengena kule item manje ningenzele kube lula sengena vele kwi item eprotocol yobaba umeya ngizocela ukuthi ngiphinde futhi ngihloniphe baba Njomane ngihloniphe ukuze nami ngibuyele phela umsebenzi wami usekhona baba ngicela ningikhululele umhlonishwa uKhansela uMathe azobeka inkulumo emva kwakhe sengiyodedela umeya we district azobeka then ke siyobe sesithola amazwi avela ku MEC ngiyacela ningivikele baba ngiyabonga siyabonga Iqhawe besihamba nalo liwele lapha liwe uCllr besihamba naye Ayibo uwele lapha wele lapha ayiwele lapha Iqhawe besihamba nalo liwele lapha Iqhawe besihamba nalo ayibo liwele lapha amandla Viva IFP, viva! Viva IFP, viva! Viva Social Ekata, viva! Viva Kawe, viva!
Phila, Killer, phila. Viva the spirit of Killer, phila. Amandla. Amandla. Viva Killer, viva. Viva Killer, viva. Amandla. Amandla. Sonqoba. Sonqoba. Ngibingelele usekela sihlalo kazwelonke weqembu lenkatha ukaMadlobha Mthethwa okhona phakathi kwethu ophinda abe yilunga leParliament la kwaZulu Natal Mathanda Yambosa. Ngibingelele uorganizer okhona weqembu lenkatha uMalembe okhona phakathi kwethu. Ngibingelele ungqongqoshe okhona phakathi kwethu. Ngibingelele amakhansela eIFP onke akhona la namakhansela aweqembu likaKhongolo sakhona ngibonile lilodwa elisukayo la. Ngibingelele bonke ohlalo beqembu lenkatha abakhona abasuka kuzo zonke indawo. Ngibingelele omeya abakhona bonke oza kwethu ngokukhethekile. Ngibingelele omeya benkatha wasemhlaba yalingana, owasejozini, owase Big 5 Hlabisa, owasemtubatuba. Ngibabingelela bonke ngokukhethekile ngoba umkhanya kude wakhetha ukuthi uhole uhulumeni wenkatha. Wakukhetha bona abantu ukuthi emkhanya kude mhla ka-1 2021 abantu basemkhanya kude bonke ngomningi babo bathi bafuna ukuphathwa uhulumeni wenkatha. Ingakho ngime lapha ngifake iskipa senkatha ngoba uCllr lo kade sekukhulunywa ngaye nje la kwisikhulumi bethi ubenza konke lokhu ubekwenza ngaphansi kwesithi yeIFP. Usho ukuthi iIFP ayigejanga iyabaqonda abaholi kumele beyimele. Ngabe uKhumalo akayikhulumi lento ayikhulumela ubane iIFP yageja. Ngizothi ke ngibingelela umndeni wakwaMkhwanazi wonke ngokuhlukana kwezindlu ngoba abakhwanazi bakhulu kakhulu. Abakhwanazi isibongo esikhulu nesinomlando. Umuntu babingelela ngokukhethekile ngoba baseboleka lensizwa. Ngoba umuntu ungomndeni uma esekulesi sigaba. Kodwa mayisaphila nje emphakathini umuntu uba ngomphakathi. Abakhwanazi ke bebesibelokile uCllr. Ngizothi nje Dudu bakhwanazi akwehlanga ungehli bese kufika isikhathi bese ngibingelela bonke lapho khona uCllr ube akhe khona ubuhlobo ngokuthi umuzelwe uyindoda kumele ugcine unomuzi nezingane. Angeke lokhu kwenza uwedwa ukwenza ngoba unamakhosikazi. uCllr ke bekungumnumzane ngoba kuhlukene phakathi komuntu wesilisa nendoda kunomehluko. Ngikhuluma ngendoda ke la. Indoda ethanda umndeni wayo, indoda evikela umndeni wayo. Ngikhuluma ngomnumzane ngoba angeke ukuthi ngumnumzane unganomuzi. uCllr ade nomuzi bayazi abakhwanazi. Ngiyazi ukukhuluma esakudlala umashobane la. uCllr ubedla inyama beyibhubezi. Uma uzomnika nje okunye funeke wazi ukuthi konke omnika khona mawuzo ezokudla kube nenyama ibe khona necoke. Yeah. uCllr ke lo. Bakhwanazi ngiyalikhalela kakhulu. Mina ke akukho ukuhlanganisa noCllr
ngaphandle kokuthi sazane kuyipolitiki noKillr. uKillr ubengelona ixuki. uKillr ubengambencezi. uKillr into imhlophe mayibomvu ibovu. Yingakho ngifuna ukuthi mawuzokhuluma ungabani ungakhulumi nokuthi ucompromise uKillr because siyamazi uKillr. And njoba ngimela ngithenje ukuphatha kabe ngumuntu ke mina odlulisayo ngoba ngifana nawo lensizwa uKillr ade niphambana manje mawusamela lapho usuwedwa useyakuhleka bengenali iqubu. Yingakho ngisho ngithi uma usela namabibi namaqhubu usele wedwa. uKillr usehambile noma ukuthi yokumbona. Kodwa uma ungafundanga ke into nade zenziwa uKillr mawungasemtuba mawungasemhlabe yalingana mawungasejozini mawungase Big 5 Hlabisa uma ungakwaZulu Natal uma ungase South Africa uma ungafundanga kwimpilo kaKillr bokwazi ukuthi uphila amanga. uKillr bephila iqiniso. Yingakho ngime lapha ngishilo ngimtshelile mina ngikhale ngadela ngayivalela endlini ngathi no kunzami mfle ngikhalele ngidele ngoba ngiyakwazi ulona igwala. Uma ngathiwa ngikhale emncwabeni wakho kuyobe ngikuvimbile ngiyokuvimba isosha leli. Singcwaba isosha la futhi lizoqhuma. Iyodwa uKillr into adayimele emhlabeni ubemele inhlala kahle nokuphila kahle kwabantu. Unezisebenzi kwamasipala osemtuba cishe 65%. Namhlanje ephilisa imndeni wakho ngesinqumo sikaKillr. Angeke namhlanje Killr nkunzi yami sigqibe imisebenzi yakho ngoba ngisho singafisa sithi sayigqiba imisebenzi kaKillr ayikhulumela. Angeke ugqibe umsebenzi kaKillr uthanda ungathandi. Okwakho ukufunda ngoba uhambe kahle yena ngoba sikhona thina siyokhuluma. Kodwa sengiyabona ukuthi makuhamba uKillr aqala kuyasho ukuthi nami mase ngilele kanje angifisi ukukhulunyelwa umuntu ozongicompromise. Ngiyakubongela nkunzi yami ulale ngikhona. Ngizobatshela abantu ngawe nkunzi yami ngeke ngichaze okuningi ngoba uyakwazi. Angifuni futhi ungene ekuthenini ufike kanjani la. Akaze ungitshene futhi ungangitsheli ngoba uzongiphazamisa. Okusalayo sonke njengoba sila ngaphansi kophahla siyeza la ukhona khona. Usuyiqhaweke wena ngoba usufikile. Ngizwela thina singakafiki ukuthi sizofika kanjani. Mhlambe ethi imsimba ngeke izibonwe. Namhlanje yakho owakho ungcono siyawubona. Asase siyohamba kanjani. Yingakho ngisho ngithi yobani la inkunzi yethu isilele kodwa nakho bantu basemtuba nabantu basemkhanyakude. Uma amanzi emkhanyakude ningakawatholi nisathola amanzi ama-water tank akuyona into emele uKillr leyo. uKillr bemele ukuthi nithole impompi umusi nomusi iyona into emele uKillr. Njengoba ade se-district i-district ku-2 ekwenzayo ifaka amanzi ilungisa imigwaqo engo-D